enye imibuzo yabona khona imibuzo engiyithole empendulweni zakho so ngabona ukuthi iyayenza sense ukuthi ngiphinde nami ngibuze kuyona. Bathi-ke hello sanibonani nonke la enikhona bafethu nesibukela khona ivuka podcast niyazi bafethu we back again after some time but ke yeah the mission still continues bafethu vuka podcast niyazi ke nani sivuka podcast about nje ukuqhuba umphakathi mfethu izinto ezipositive emphakathini sihlala nabantu abanegalelo elihle emphakathini abenza izinto eziright abathuthukisa umphakathi so namhlanje bafethu istory siyafana sizokhuluma ngenhlangano esemphakathini engenza inzuzo igama layo kuyiphilisani healthcare le inhlangano bafethu enegalelo elihle kakhulu emphakathini nje kuningi kwenzayo kusiza ngakho umphakathi so nje angihleli ngedwa ngihleli nentokazi lapha usisi ozosichazela kabanzi mhlambe ngaye iphilisana ukuthi benza ini emphakathini baqala nini inhloso zabo yini babhekephi bahloseni njalo bafethu so nje ake ngidedele yena my sister asibingelele asitshele ukuthi bawuphilisa kanjani umphakathi ngoba bewuphilisana my sister sawubona unjani my sister siyaphila ubalo esihleli naye namhlanje vele igama lami ayenziwe ngwasibisi sibongo but well known as uqhawe nje umsebenzi engiwenzayo emphakathini yes ngishosho nje somphakathi kwenza ukuthi umphakathi wethu uhlezi usendaweni right futhi uphephile ngaso sonke isikhathi siyajabula ukwazi sisi yenziwe ayenziwe oh yes cha nami ngijwayele kaqhawe kodwa ke sengiyabhalance ukuthi uqhawe ezintweni zomphakathi uyiqhawe kakhulu ezintweni zomphakathi no siyajabula ukuba nawe my sister namhlanje ngicathi my sister uyilunga lenhlangano yomphakathi Philisani Healthcare angithi kunjalo mama yes kunjalo nje mfethu ngicela nje usitshele kabanzi mama mhlambe ngophilisani kafishane nje ukuthi uPhilisani yini inhlangano kanjani eqaleni neyenzana emphakathini. Philisani NGO Philisani Non-Governmental Organization Healthcare inhlangano engenza inzuzo esebenzela umphakathi yes iPhilisani iqale ngo1998 yes la ingculaza yayidla ubhedu khona so babona ke isidingo ukuthi no asiqaleni organization ezokwazi ukuthi isize abantu sambele emakhaya because abantu babegulele emakhaya benganalo ulwazi then yaqala kanjalo ke iPhilisani but officially ya register October 2002 ngiyakuzwa my sister uthi uphathe ingculazi kakhulu ukuthi iqale ngaleza ikhathi ingculazi isadla lubi ngempela ngiyabona negama uPhilisani NGO Healthcare okusho ukuthi benigxile kakhulu kwezempilo kakhulukazi ingculazi cha impela ingculazi ngaleza ikhathi zo98 ayisadla lubi abantu bengenalo nolwazi lwayo befa nje ubuthapha impela ngiyakhumbula khona noNkosi Johnson izo lezo ikhathi zoNkosi Johnson cha into yini yayipositive ngempela ngoba abanye bethu uNkosi Johnson simkhumbula sisebancane eyisibuko sengculazi kakhulukazi so nje into enhle kakhulu so nje namhlanje nisaphe kwawo lo mshikashika weze ukusiza abantu ngezempilo mhlawumbe kupho okunye enikwenzayo ngaphandle kweze healthcare kupho okunye enhlelweni zenu njenge organization enizenzayo ukusiza umphakathi. Okay uPhilisani njengoba ugxile kakhulu ufocus kakhulu ekusizeni kwabantu ababegula bephethwe isifo sengculaza at that time yes njengamanje usukhulile uPhilisani usubheka uhealth and social issues usubhekelela izinto eziningi usubhekelela ukuphumelela kwabantu usubhekelela uspirit womuntu usubhekelela indlela zokuhlala kwabantu emakhaya usubhekelela nezingane nokukhula kwezingane so kuningi kakhulu sinawo ke nama programs esinawo ePhilisani yes mhlambe lawo ma programs nje mungasithi qapho imaphi nisebenza kanjani nje ukurana iorganization enjengalena yini eniyenzayo on daily basis mhlambe nje on daily basis uyavuka uyinhlangano iPhilisani nenzani on daily basis nje mhlambe mungasitshela lapho mesisi. Okay uchaza nje kancane ukuthi uPhilisani usesikhaweni yes usesikhaweni eH ngaseMadukweni Mncaka Street okay ulapho uPhilisani usebenzela nje isikhawi namaphetheni yes okay into esiyenzayo on our daily basis sinama programs akhona sino good meals good meals la kufika khona abantwana emakhaya kuba abangathathi intweni befike bezothola ukulekeleleka ngokudla njengoba igama lezisho lithi ama good meals uphinde futhi sibalekelele nama homework
Yes. uphinde futhi sibalekelele ukuthi umntwana ukhula kanjani, umntwana uyiphatha kanjani, i-hygiene yomntwana, sibe nama-educational activities. So bayalekeleleka abantwana kanjalo. Uqhubeke futhi sibe nama-programs o-social behavior change abasey'koleni. Siyawenza ama-high school, siyawenza ama-primary. La khona siyothinta iy'hloko ey'ningi. Sithinta o-bullying, sikhuluma ngo-teenage pregnancy, sikhuluma ngo-hygiene, sikhuluma on how to behave, sikhuluma ukuthi uzeleni esikoleni, sikhuluma ukuthi ubani wena. Yes. Ngoba umuntu ufanele uyazi i-identity yakhe ukuthi ngubani mina. Uyabo, so uzokwenzani esikoleni? Yes, uzokwenzani. Siphinde sibe no psychosocial la khona senza ama support group khona, ama emotional support. Yes. Singagcini lapho kuphela. Siyaqhubeka nje sinama support group o-GBVF, siphinde senze nama session esikoleni o-GBVF, siye kuma centers o-disability unfortunately esiyaziyo khona lesigabeni uZamani esiyakuwona sifike siyenze khona ama sessions abawajabulela kakhulu futhi. Cha, ngiyakuzwa my sister, indlela ezinhle futhi lezi enzenza emphakathini. Ngiyakuzwa ukuthi khona no cooked meals la niphakela khona abantwana. Mhlambe lokho cooked meals into eniyenza kubantwana from grade 1 to grade 1, noma nje wonke umntwana wesikole uyakwazi, noma inohlelo lenu ukuthi baselistini mhlambe niba identify kanjani abantwana futhi abafunda amabanga angakanani? Akusiwo wonke umuntu ozayo njengoba ngichazile ukuthi abantwana abangathathi intweni emakhaya. So abantwana banombhekeleli wabo o-CYCW obheka abantwana oyena ovashele emakhaya eyocheck emakhaya okwazi ukuthi identify ingane ukuthi cha le ngane sikhona isidingo ukuthi izothola usizo lasefikisayo. Sisebenza ke nesikole ubajabulile la thatha khona abantwana bakhona since sisewadini yase 16 nebajabulile khona lapha futhi seduze ngoba fanele nakhona sibheke ukuphepha kwengane ukuthi kusuka esikoleni iza la yabona ukuthatha ingane from the other ward engenayo vele imali yokugibela isuka ngenyawo iza la kuzoba ingozi kakhulu. Sisazi ukuthi siphila emphakathini enjani, kanti kungcono kakhulu isikole kube kuseduze nesikole ingane izokwazi uku-accessa kalula ifundiseke and mase ihambe in groups ukuze ingane sazi ukuthi okay sifikile safe ekhaya bahamba ndawonye noma khona okwenzakalayo izochaza omunye ukuthi kwenzakaleni. Hayi cha, kezwakala my sister. Ngicathi nje ukhulumile futhi wathinta ezinye zeinhlelo enizenzayo, nikhuluma nenza nane teenage pregnancy. Yabo ye-teenage pregnancy my sister nami ngeke ngayicabanga nje ensukwini, even nje into ekhona isihlava esikhona i-teenage pregnancy. Mhlambe leso sihlava se-teenage pregnancy kuphi enikwenzayo ukulwa naso ngoba siyasibona impela ukuthi ayisibhilidile esikhathini samanje? U-teenage pregnancy ungena kakhulu laphana ku-social behavior change la sinithola khona mind sikhuluma ngani ngo-teenage pregnancy. So i-behavior yomuntu iyangena because umuntu uze angene nje ku-teenage pregnancy because of i-behavior yakhe. But-ke siyawenza ama-session ey'koleni abalekelela abantwana ukuthi sibafundise ukuthi uhamba kanje lokhu ungakwenzi lokhu kwenza. But inkinga esibhekana nayo kakhulu ukuthi i-family structure ave siyibulela ayisekho i-family structure. We have broken families. Sinabazali abahlala emqashweni, yebo izimo zempilo ayifani, kodwa uhlala nobaba nengane khona la une same room bezi izinto zabo khona la une same room and ingane get to expose ey'ntweni zabantu abadala ibona ukuthi hawu shuthi lento i-right, then ingane try to practice into engakafika esigabeni sayo ukuthi yenze, not knowing ukuthi uma ngenza lokhu kuzolandela lokhu kuza into enjenganaleyo. Kuyezwakala manje ngicela ukubuza la kuyo i-teenage pregnancy. Usually masikhuluma nge-teenage pregnancy uyaluthola ukuthi sifocusa kakhulu ey'nganeni zamantombazana, yabo. Mhlambe ezabafana zona kulento ye-teenage pregnancy sithini kubo, sibafundisa kanjani umfana naye ngoba phela isikhathi esiningi kubonakala sekubonakala ingane yentombazane mhlambe isikhulele, uthola ukuthi asisalandeleli ukuthi ubanike lo oyikhulelisiwe ingane. Kuyenzeka sometimes uthola ukuthi ikhuleliswe umuntu efunda naye isikole. So ngizama ukuthola ukuthi lezi zabafana ke zona how do you engage them ekuthenini nabo bengayitholi sebeba i-part noma
ingxenye ye-teenage pregnancy noma beba nomthelela kwi-teenage pregnancy? Njengoba sike sivakashele ey'koleni khona both female And male, yes, asibahlukanisi thina-ke sishaya ngapha sishaye ngapha Okay, kwenzela okay. ukuthini into yethu ibe holistic approach sihlanganise yes, konke yes. ngoba lo akakwazi ukuyimithisa umithiswa yilo so siyakutshela ukuthi indoda qonda ndoda nawe wena wentombazane qonda Yes. sifundise ngayo yonke indlela but kumuntu-ke ekugcineni after all ukuthi lokho enimfundisa khona uyathatha uyashintsha yini? noma akathathi Okay. ukuthi uyashintsha noma Noma akashintshi akashintshi, but yes. indaba isuke isibekiwe ethebeni Enye nje yama-solution engangayizwa ikhulunywa over the years ngisho kwi-media about i-teenage pregnancy le yokuthi uhulumeni alethe ama-condoms ngizosho njalo ey'koleni. Mhlampe lolo hlelo uthini umbono wakho nje wena personally ngento njenganaleyo ukhanjiswa kwama-condoms ey'koleni because vele abantwana bamanje sebeyazi sebe-exposed ushilo ukuthi ba-exposed from emakhaya kwi-background umuntu usazi into engaphezulu kunaye. Mhlampe uthini umbono wakho ngaleyo suggestion yokulethwa kwama-condoms ey'koleni? Mhlampe ku-right kuzomsiza umntwana noma ekulweni ne-teenage pregnancy? mina ngokwami nje umbono ngo-ayenzile Yes, yes. owami umbono Yebo. nithi mina cha Mm. mina ivangele ngishumayela lithi abstain Abstain. abstain akukho angikhulumi prevent Kodwa kwakhona u-ABC abstain, be faithful, condomize. Okay, uthi abstain. mina Okay. ngithi abstain Okay. ngicina lapha angifuni ukuze ngikufake engqondweni ukuthi you can do it Ka-B no C. and prevent by Yes, no okay. abstain Ngiyakuzwa into right futhi naleyo It's but better to abstain engelula. than to cure. Yes. But akulula you find ukuthi ingane mhlambe yami iphume ekhaya right ifundisekile aware but ifika ihlangane nabangani. How do you deal ne-issue ye-peer pressure mhlambe kubangani uthola ukuthi naye ingane yami iphume ekhaya right ifundisekile iyazi ngezinto but esikoleni inalomngani lo o-exposed kulento ozoyi-influencer ukuthi how do you teach? I'm sure you do vele teach ingane nge-peer pressure but nje i-peer pressure nayo enye into eluzisa umuntu i-focus. How do you guide umntwana kwi-teenage kwi-peer pressure ukuthi okay ungalaleli abangani yenza lokho okufundiswa ekhaya? How do you mhlampe warn umntwana about i-danger ye-peer pressure? uyabona indaba ye-peer pressure nzima kakhulu Yes. i-peer pressure abantu vele becabanga ukuthi i-peer pressure is for the little Ingane one. encane hayibona No, abantu nathi abadala sibadala. uqinisile Nathi sibantu abadala sinayo i-peer true pressure. yes uyabona lokho ukuthi hayi usibani usenakho ukuthi nama yi-1 2 yabo yes i-peer pressure le of which nabantu abadala iyaba-affect iyabashaya but the true. only way to deal with i-peer pressure ukuthi umuntu afocus and stay on your lane Yes ukuthi umunye wenzani kanjani ayikho into edlula ukuthi ingane uyitshene uyifundise uyibonise uyichazele ngama-outcomes yes umthelelo That's ukuthi the kuzoba key. nje kuzoba nje okulwa ne-peer pressure yes because uma eselaphaya usungasekho but yena sekufanele ukuthi-ke manje akhumbule ukuthi no wangitshela uqhaba ukuthi at time mhlawumbe ngiphume e-primary ngiye-high school Yes. ngizohlangana nabantu abakanje ngizohlangana nabantu abanje wathi no thina so-behavior in a certain manner yabo nasekhaya engicabanga ukuthi abazali balishumayela lelo vangeli ukuthi uzoya esikoleni-ke abangani banje because siqhamuka emakhaya angafani Yes, okuyiqiniso lokho niyimfundiso futhi engafani ingakho nje kunesikole la esikhayweni kuthiwa imizika ayifani yabo ngisithanda kakhulu because imizika ayifani shout out to primary school yami leyo by the way yes because Yeah. imizika ayifani uqhamuka umuntu nesifundiso sakubo nami ngiqhamuka nesifundiso sekhaya kodwa normally esijwayele ukuthi is-overpower lesi-wrong lesi esirong Yes. uqinisile yazi ukhuluma leyo nto nje ngiye ngibone nami phela njengelunga lomphakathi Yeah. nami ngiye ngibone ey'nganeni zesikole uthola ukuthi okay mhlawumbe iy'ngane zamantombazane bawu-4 bawu-5 khona lo yedwa mhlawumbe o-pregnant uyabona ukuthi ugcina sekungazi ukuthi uyena omdala or i-ring leader like akwenze kubukeke kukhulu kuba pregnant yabo esikoleni ne-uniform ajoke yabo wajoke kube mnandi nje yabo abanye befuna ngisho Adanse ukuthinta ngesisasa, isisu yabo yes. kubukeke kukhulu so ngiyale ngiyibuza ukuthi mhlambe phela vele ikusasa lengane leli kusuke kumele ifunde but ukuya kwengane esikoleni ngalenkathi si pregnant isisu nje sesibonakala
kunamthelela muni kwezinye izingane ngokwami nyale ngiyibuza ukuthi ngabe kufanele mhlawumbe ivinjwe ingane ukuthi okay ima manje ungasaya esikoleni because uzo influencer abanye abantwana, you'll make this look cool, yabo nje. Uthola ukuthi mhlawumbe unomngane ufunda ugrade 11 wena nomngane ofunda umatric ukhulelwe, obviously wena ugrade 11 uzobona ukuthi okay this looks cool, yabo, futhi lo muntu wenza umatric uyafunda, so now uzokubona kukhulu ukuthi iyaqhubeka impilo, yabo. So ngisho lokho ukuthi mhlawumbe akufanele yini ngabe ingane misi ikhulelwe sekubonakala ukuthi nesisi siyavela imiswe esikoleni to say okay mhlawumbe teta ubuye usutetile angazi, but nje ngizama ukuthola lokho ukuthi uyaluthola sekubukeka ungazi ukuthi usekhulu umuntu okhulelwe ogqoke uniform. How do you prevent into kanjalo? Mhlawumbe should ingane imiswe misikhulelwe noma mhlawumbe kube nendlela ethize ukuthi angazi manje uyayibona isithombe engizama ukusiveza. Well, education is free, ne? And ilungelo lomuntu ukuthi afunde, siyazi ukuthi njengoba sikhuluma ngamalungelo nani kuyilungelo lomuntu ukuthi afunde. True. So futhi kuyicala umisa umuntu ukuthi afunde. But I would refer kuhulumeni wakudala. Yes. Ukuthi uhulumeni wakudala wayimisa athi ungayi esikoleni, okay, unakho nje awuxoshwe nje actually. Yes. But lokho wakwenza usaba ukhulelwe. Wakwenza usaba ukuthi mengalala nomfana ngizokhulela then ingasaya esikoleni, yabo. Ngisho into kanjalo nami, Futhi mina sengizoba umama bona bayaqhubeka ontanga yami ayibona lonto leyo, then mina sekuphelile ngami, yabo. But lo okwamanje seyayiyela esikoleni nana and everything looks cool, and fanele ukuthi othisha bengene risk ukuthi njalo right, yabona umuntu omphelezelayo umisa esikoleni. Should nothisha manje kumele abe trained ekudileni nomuntu usenza into engaphezulu kwale ngafana ngabe uyayenza. Yabona futhi othisha bavelele, yazi usakhuluma ngaleyo nto ngiyale ngibuka ukuthi yazi esikhathini esizayo because nezingane seyibuye zibahlupha othisha, ezinye ziyabashaya ziyaba-attack esikoleni, and uthisha ngokomthetho welizwe siphila kulona akasavumelekile ukudiscipline ingane mhlawumbe ngokuyishaya, yabo. So ngiyale ngibuka ukuthi kushuthi in the near future mhlawumbe uthisha kuzofanele kube umuntu ozotransitina from ukuba yiphoyisa abe uthisha because kune element ukuthi uphinde upholise as uthisha, yabo, ube umuntu oqikelela ukuphuka all-in-one. So don't you think ukuthi kuba uthisha in the near future kuzofuneka uthisha abe namanye ama skills other than nawo ukufundisa but nawo ukubona noma okuvimba isaphula umthetho noma umuntu owenza into ebheke eceleni? Mina nginokubona kanjalo ukuthi othisha bazodinga in the near future ukuthi kube umuntu okwazi ukuyivikela nangezomthetho in terms of security, abe nesiphoyisa to a certain extent mhlawumbe because yabo because ingane esidila nazo awani ingane ayisashawa vele ingane mongayishaya izokugolozela, yabo, ziphatha omese esikoleni ziphathani yonke leyo nto, kuningi uthisha adila nakho. Mhlawumbe don't you think othisha fanele bebe no equipa more mhlawumbe besides qualification yokufundisa? Othisha bayadinga training, bayadinga nje kakhulu because nabo I think ukuthi nabo bayadinga ukuthi at times uhulumeni mhlawumbe abenzele into ukuthi bayokhipha bekhulume, yabo nje into bekhulume because baningi abakuthwalayo ababhekana babonana nengane vulnerable, ingane ihlukumezwa ekhaya, ingane ereshiwe, yabo zonke lezi zinto ifikela kubona. Qinisile kubalekile ukuthi uthisha isimo somqondo mhlawumbe abe nendawo ispace la azokwazi ukuvuleleka khona ngama challenges. Bayadinga nje ama support group. Qinisile awothisha sihambe sekubona sithi okay thisha esikoleni thizeni sicela ukunenzela support group. Into engenziwa yini njengenhlangano yomphakathi? It's actually a nice idea. Abasivumele education kusangwe Department of Education, please othisha belaphe because yabo nje ngeke ngabona ku social media khona uthisha obevideorize izingane zidle eklasini, apparently khona engadle engakhokhanga ukuthi idle, and uthisha wenza ivideo uthi incishiwe ingane ayikutholanga ukudla. Obviously lo thisha usesenkingeni ngoba ngaleyo video nje usesenkingeni uthisha nengane isi-exposekile. So kuningi othisha abadinga ukulekelela kukho, yabo, usuzophela umsebenzi just because wenze le video eklasini. So othisha ngiyavumelana nawe kuningi ekumele besizwe ngakho, kodwa ke mhlawumbe mayisithi ukuqhubekela phambili ezinhlelweni zenu njengenhlangano yenza umphakathi kunenye ama social ills futhi engicathi niyadila nawo njengenhlangano engicathi ihlupha iSouth Africa yonke umhlaba wonke, to put it just like teenage pregnancy le abathi GBVF. Mhlawumbe how do you tackle that? How do you respond ey'ntweni kuma cases e-GBV emphakathini? Mhlawumbe niwa-detecta kanjani? Mase niwa-detectile nimlekelela kanjani umuntu ohlukumezekayo? Because ukuhlukumezeka kuningi,
uhlukunyezwe ekhaya uhlukunyezwe emphakathini uhlukunyezwe esikoleni partner. upartner wakho ningenelela kanjani njengenhlangano yomphakathi ezintweni ezikanjalo ezithinta ukuhlukumezeka lokhu kobulili? Okay. Well ke njengoba sisebenza ngomphakathi ayikho into engavili actually kuthina. Yes, But yes, ke yes. since sinayo lento okuthiwa ama community awareness. Okay. Uma community awareness isuke simeme ama stakeholders amaningi adila ngezinto ezahlukene amaphoyisa ujustice DSD other organization abadila nama issues ahlukene. Okay. So la suke kubekwa khona ama topics uyabuzwa ngomphakathi okay apha ama issues anhluphayo they name them bawabhala then we address them. Mind you suke bekhona ngithi ama stakeholders. Yes. Then umuntu uzobuza buze then siyakwazi ukuthi sirefer lapho same time on the spot. Yes, Then we yes. can identify ukuthi okay so and so Yes, need yes. these services. Okay. Then siyaba contacta labo bantu separately eceleni. Well siba mobilize eceleni sibaqalise into okuthiwa i support group Okay. for bona. La esizwa khona ke ingqikithi ngempela inkinga ukuthi okay Ukuthi kwenzeka ukuthi uhlupheka nokuthi kanje kanjani, kanje. yes, yes. Welike izinto zaka support group zihlala lapho Yes, ikhona. obvious, yes. Yes kuba nama GPVF sessions. Lapho ke GPVF session siyabafundisa ukuthi umuntu mekushaya ngempama akusho ukuthi uyakuthanda. Yes, ungathi hayi uyangithanda Yes. ube ngidiscipline. Umuntu mengabe ekhuluma amagama aziswanyana akusho ukuthi uyakuthanda uyakulimaza emotionally. Umuntu umenza into ethize ungavumelani nayo wena iyakulimaza leyo nto leyo. Don't normalize into ebheke eceleni, uthi hayi vele nje nkosami bayashana nje abantu besilisa nje ubani ongashayo no. Yeah, Leyo funa nto usuku ayikho mekusaqala right. umuntu Yes. lokho ekucebise ngizokubulala wena. Ngizokubulala wena. Yes, Because kuqala kanjalo uthola ukuthi uyakutshela mhlawumbe emanixabeni hey wena ngizokubulala yabo. Yes, because it starts verbally, Mm, then mm, physically. Yes, okay. Then you normalize it Ukuthi hayi ngoba vele anginamali ngizoyapi nje anginayo nje into engayiqala so nje ngizolindela zona lezi impama nezinqindi nani yabo Eish, uthola ukuthi yes, nje yes. nezingane ke ziphila under Leyo leyo nto nto leyo. and Yes, bafika yes, yes. esikoleni noma emphakathini with anger Okay. the way ibullying okay. iqala khona ke Ingane iyabona Yes. ekhaya ubaba ushaya umama ugcine seyamukela lento yokushawa. athi nje thula mntanami sondliwe obani ngoba uma ngabe ubaba wakho ngimbophisa Yes, akekho umuntu yes. ozosondla Qinisile. wesika kusengisho ubaba nkosami i-boyfriend Eish. la uze i-boyfriend Eish, yeah. abayithulanele bona somewhere nje ngebhodlela thizini And futhi uqinisile enye into mhlawumbe evimba umuntu ukuthi aphumele obala ngokuhlukumezeka ngoba manje uyabuka ukuthi okay ngondliwa uye lo muntu nginakekelwa uye sinengane yami maye ngishayile hayi kuzodlula. Isibindi usithola kanjani umuntu kulama support group uyakwazi ukuvela umuntu izithe safe space ukuthi engavela uthola ukuthi udependele kuye lo muntu omhlukumezayo but kuma support group uyakwazi ukuthi avuleleke ninali igumbi likanjalo Yes. lokuthi avuleleke umuntu. yes nkosami sinalo kakhulu sine support group nje GPVF for 30 people ne Okay. so la we support group yethu Yes. iyasayina ama consent forms ukuthi into exoxwa la igcina la Okay. in case okay. ukhuluma ngaphandle iyazi ukuthi umthetho nje usulimazile Suphula umthetho. Yes, usuphula umthetho. Mhlambe sorry ukuphulula mhlambe kulama support group usuke khona umuntu oyi social worker ngabe oyi professional of some sort mhlambe noma nisuke nje kuyini nomama noma niwosisi. Oh, well enough ke nkosami umufika nje philisana abantu abakhona they are well trained for into abayenzayo okay. nama trained GPVF facilitators. Oh wow. Well okay. also we okay. have a in-house social work Yes, of yes, which yes, we okay. ask advice uyena then suggest ama referrals. Izinto engazenza Yes, okay. yes. Mhlambe nokusebenzisana namaphoyisa niyasebenzisana namaphoyisa ukuthi mhlambe umuntu afike kina ndlaleleke bese nimsiza emaphoyiseni akhona ukuvula icase nalokho niyasebenzisana Yes, namaphoyisa. That's a referral siyamrefer ukuthi Oh, okay yes, okay. Into yakhe idinga actually amaphoyisa. uyambonisa umuntu because awukwazi umthathela i-decision Oh, uthi yes. okay njengoba ekushaya sisi uzokulimaza kanjena nje 1 no 2 awuphephile ukuthi Mvulele uhlale nomuntu icala. kanje Yes, kodwa uma ufisa ukuthi khona ukuthi angasho ukuthi uhambile uqhawe wathi angizokuvulela icala okay, because okay. izobuya izobhekfela ibe elabini yes ngiyakuzwa no hayi cha mhlambe into enhle kakhulu leyo mhlambe kodwa futhi sisakuyo le GPV do you deal also nama cases omuntu wesilisa ohlukunyezwa umuntu wesifazana mhlambe athandana naye
noma ubhuti ohlukunyezwa usisi wakhe, because usually masikhuluma nge-GBVs vele sicabanga umuntu wesilisa Yes, eshaya they- owesifazane. yes. Ninawo ama-cases whereby nomuntu wesilisa uyahlukumezeka, uhlukunyezwa umuntu wesifazane athandana naye noma aphila naye ekhaya, akhona ama-cases akanjalo. Well ngicela nje ukukhuluma iqiniso Yes, yes. ukuthi abantu besilisa Ngenzela isikhathi nami njalo, esiningi- ngenzela nami ukuvela Yes. obala ngoba uthola ukuthi yabo Well-ke abantu besilisa isikhathi esiningi yes. abakuthandi ukuphumula. Mm. Abantu besilisa they don't attend izinto. Bafela ngaphakathi. Yes, aba-attend kuthiwa kune-support group no akasiboni isidingo ukuthi Okay. aye khona lapho. So sigcina Yes. singabatholi abantu besilisa ukuthi bahlukumezeke how far. Yes. Hence besheshe befa. Mm, Because abakhulumi. bafela ngaphakathi. Bafela isikhathi ngaphakathi. Kade umuntu wafa eside, ngapha yes. sekusela umzimba. Qinisile. That's why besheshe befa-ke nabo. Kunzima ukuphumela obala mongamadoda. Hey madoda, velani khona uyiphilisani bafethu, velani. Yeah, please, come. Yeah, vela mhlambe futhi siselapho, mhlambe mawukuthi mina nginomngani wami engimaziyo ohlukumeza umuntu wakhe, yabo. Yiphi indlela engingalekelela ngayo, ngingasasho besides ukuthi ngize kini, but nje mhlambe mongangi-advise, nginomngani wami engimaziyo, mhlambe unomuntu wakhe ashade naye uyamhlukumeza, yabo. Mhlambe how do I help, how do I engage as a friend entweni kanjalo, mhlambe mawungibonisa. Ilula-ke leyo kakhulu. Yes, Angithi yes. wena usumbonile umngane Mm, ukuthi nawe phela kufanele uzenze isitha kulo Yes, omphaya cause uzolimala. yes. Into ongayenza wena can come ukaphilisana Okay. ufike usho Okay. ukuthi kukhona isimo esikanje kanje thina sizothumela ufacilitator wethu aye khona just to visit, a lousy visit nje. Okay. Ayo-check-a ukuthi ena isimo sinjani, afika amfundise ngenakho kunjana in a form of recruiting and mobilizing ukuze Okay, ezomdonsa Yes, aze la yes. zomchaza sisi lokho Kanje, kwenzela kanje. kanje agcine naye ebhoboza ithuba ukuthi yaze mhlumeza kanje then-ke lapho siyakwazi ukuthi kuthatheke indaba kodwa ngale kwe-background kade kukhona umuntu oripothe ngaye ongasaveli. Yes. Hayi no, ngiyakuzwa kakhulu my sister. Ngicathi into enhle kakhulu nje leyo yokusiza abantu abahlukumezeka, because ukuhlukumezeka kuningi emphakathini esikubonayo. Uthola ukuthi abantu abaphumela obala, umuntu ufela ngaphakathi, mhlawumbe nomuntu wesilisa esimaziyo uthola ukuthi uyahlukumezeka. Bafethu ikhona iphilisani mawukuthi nje uyahlukumezeka umuntu wesilisa, uyahlukumezeka umuntu wesifazane, ungafeli ngaphakathi because kungagcine kuwesi, ngagcine ekubulala lowo muntu okuhlukumezayo. So nje ngicathi into enhle kakhulu leni yenza nophilisani. Bengisathi ngifuna ukubuza la phela nami ngiseduze kweni la nophilisani, ngiyale ngizwe manje nezingane lezi ezifunda isikole seyicula phezulu, icula amaculo esonto, nisuke senenzani lapho, nisuke senibathandazisa noma kusuke kusontwa. Hey ngeke ngizoyicula ingane, ngizizwa from far phela. So sekwenze njani la? Ephilisani Yes. indawo nje ongafika uhlale kuyona nje kusakumnandi yikho ukuthi-ke nje siyafika sana. Okay, usuke ngaleso sikhathi leso kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi suke be-practice njengoba sikithi siye senza ama-educational activities. Be-practice or kwesinye isikhathi suke sebevala nkosami sebezohamba bemakhaya. sebethandazela indlela ukuthi sesiyahamba siyabonga bothisha basibiza othisha-ke. Ungathi nje nilapho ukuthi hawu uthisha. Yes. Cha impela zike icula ingane, nami ngizongivuka ukholo mase icula ethi nazi ingane icula. Hayi kezwakala. Mhlawumbe nje mama ukuqhubekela phambili nenkulumo yethu. Ninolunye uhlelo la engeke ngalibona ngisho eindongeni ni-advertise ngalo enizoba nalo elibizwa nge-walkathon. I-walkathon, angazi noma i-walkathon. I-walkathon igama eliformal vele elikhona kwi-dictionary. Ngazi marathon. Igama nje likhona. Walkathon. Yes. Akusiyo igama elikhandiwe, igama nje likhona i-walkathon. I-walkathon mhlawumbe yini, mhlawumbe nje usasithatha usibeka yini i-walkathon, nihloseni ngayo nje inini futhi kuphi nendawo mama? I-walkathon wathinta i-topic nje kusami emnandi nje egijima emthambini njengamanje. Sine-walkathon ephilisani fundraising. Okay. Walkathon. Yes. Esuka eMkhobose iya e-Activity College. Okay. Le walkathon siyenzeleni? Siyenzela ukusiza umphakathi. Njengoba sithi siyesebenze nabantwana abangathathi intweni. Thothi umntwana akanawo umfana wesana ukuthi afane nezinye izingane. And usezizwa angazi ukuthi ngabe kanjani, usezizwa engasiyo ingxenye yezinye izingane because yena eyakhe uniform ayikho esimeni sokuthi fanele ngabe igqokwa nje umuntu omntwana. So sabona ukuthi no asisukume siwuphilisane senze i-fundraising walkathon la abantu ba-register khona ngo-50 rand abadala
then abantwana kuba u-20 rand. Okay. Inini yona i-walkathon mama? I-walkathon ingomhla ka-21 March 2026. 21 March Yes, 2026. sihlangana nje lapha eMkhobosi ekhoneni ngo-7 sisuke Yes. ngo-7:30. Okay. Kuyawalkwa kiwe eTVET College. Sihamba nje sishiya iqubulo zethu. Kumnandi kunjeyana siphethe ama-smallanyana placards. Yes. Remember, we are trying to fight for these children ukuthi befane nezinye iy'ngane. So nje nakuyilungelo lakho ukuthi abe right, aphile kwi-environment e-right. Yes. So siyazama singabazali ukuthi Mhlangabeze mlekelele hlangabezane. lapho. Angithi sakhumbula ukuthi ukukhulisa umntwana Into umphakathi. yomphakathi, yes. Siyacela ukuthi leyo culture leyo ingapheli. Iqhubeke. Yes, iqhubele njalo. Manje kwi-walkathon kumele ngikujimele ukuze kwi-walkathon ngibe fit mhlambe noma ubani nje ngisho In ngajini. our daily life siyawalka ngithi. Yes. So i-walkathon uzobe nje uhamba. Uzobe uhamba nje. Futhi ngeke ukuze ukuhamba because kube kumnandi sishiya iqubulo. Yabona such a movement nje ukuthi hayibo we are winning yabo one step one story. Yayizwa leyo nto leyo. Yes, one step one story yabo because icishe ifana nje ukuthi one home one garden. Abantu bayadla ekhaya one step ingane iyaqoqa. So nje kind of izwakala imnandi kakhulu mhla ka-26 March. 26 March siyabacela nje abantu Sisuka eMkhobosa siye eTVET College. Hayi kezwakala mama ngicathi nabantu bayezwa kujoyina ngo-50 rand umuntu omdala ingane 20 rand nengane nayo ivumelekile ukuzokwenza i-walkathon. Yes, fighting for other. Ezinye ingane. Okay. So kugqokwani kwi-walkathon ngigqoka into zami zokugijima ngigqoka into zami zasekhaya ngiyaswenka kugqoka kanjani itsini theme of the day? Lapho nkosami sicela nje sifasiteki. Fasiteki Nje ukuze uphaqa wakho ungaqabuki. Okay. Ngesicathulo sakhe sibizayo. Yes. Uthi tight yakho ungabe uthi umama omdala omncane wonke umuntu. Gqugquzela nezempilo kahle umzimba ube active. Hayi kezwakala. Anti thina sahlanganisa vele lento. Oh yes. Socially nje konke ni holistically kahle. Hayi cha into enhle kakhulu leyo mama ngicathi bayezwa nasemakhaya bafethu 26 March mawufuna ukuba iphathi ye-walkathon esuka eMkhobosa ekhoneni eSkhawini College TVET kuyawalkwa nje kurelaxiwe kushawe iqubulo fasiteki ke mina phela evasithi wakuthiwa ufasiteki so kuyo strike manje muthi fasiteki asazi noma kodwa hayi ngoba i-walkathon organizwe inhlangano yomphakathi. Yes. Asifake imfaniswane ezepolitiki. Asifake imfaniswane ezepolitiki. Phela musuthi fasiteki kuzovuka ubuqabane kimi. No, we are just doing nje i-walkathon for abantwana. Yawo wonke umuntu omphakathi. Yawo wonke umuntu omphakathi. Siyacela abakwethu kakhulu ukuthi nje nisilekelele ukwazi ukuthi simithe idingo zomphakathi. Siyazi ukuthi sithembe nina nathi sithembile. Kodwa nani futhi singithembile asikwazi ukwenza into sodwa siyadingana empilweni kuthiwa izandla ziyagezana. Yes. So nje siyacela kakhulu. Athi kezwakala mama siyabonga kakhulu. So nje mhlambe njengophilisani healthcare ukusuka manje kuya phambili in the near future in the long run mhlambe nizibona nikuliphi izinga nikuliphi i-level mhlambe niyafisa ukugcine niba international niba national mhlambe ithini nje i-projection yenu for the future as inhlangano yomphakathi? Uphilisani adapt to time. Njoba sazi ukuthi izikhathi ziyashintsha. Nathi sishintsha kanye naso isikhathi. Yes. So okusho ukuthini ukukhula into esifisayo. Ukukhula eksizeni umphakathi. Ngiyakubona ukwaziwa. But ukukhula eksizeni i-reach yenu. Yes, impact emphakathini avibalekile kakhulu. Siyafisa ukuthi sikhule kwazi ukuthi isandla sethu sisinwebele abanye abantu nabangekho eduze uthola ukuthi mhlawumbe sesinenye ibranch eseshowe yabo sesinenye ibranch mhlawumbe sembonambi yabo sesisebay yabo kunama office abaningi ukuze abantu bekwazi nasendaweni ukufinyelela kini ngiyakuzwa cha no into enhle kakhulu leyo futhi le ama branch oyikhulumayo ukwandisa usizo ngoba phela ngagcina kuzuza iSkhawini kuphela mhlawumbe kuzuze nomphakathi nje eSouth Africa as a whole. Mhlambe inhlangano enjengana lena iphilisana NGO inhlangano eyenza izinto ezinhle kakhulu ene impact positive emphakathini. Mhlambe do you think njenge society njengomphakathi not just waseSkhawini but South Africa siyazidinga inhlangano enjengana lezi ezenza lento futhi ekuyidingeni kwethu mhlambe
should nohulumeni encourage ukuthi abantu beyisungula inhlangano kubaleka nje kweinhlangano emphakathini mhlambe ukuthini umbono wakho noma ukuphawula kwakho ngalokho ukubaleka kweinhlangano kubaleka kakhulu kufana nenhliziyo yabantu inhlangano zifana nenhliziyo yabantu noma ifana nenhliziyo yomphakathi true because inhlangano ifika la uhulumeni angafiki khona sifika la omunye umuntu angakwazi ukufika khona but zona ziyafika and zenza izinto zenzeke through uthando nesineke because uma usebenza nomphakathi fanele ube nothando nesineke ukuze ukwazi ukuthi ulekelele abantu true no ayicha ngiyakuzwa kakhulu my sister ukhulume futhi nawe ukuthi uphilisana uhambisana nezikhathi ushilo wathi nawe uqala ngo98 ingculazi isadlangile kakhulukazi so izikhathi ziyaqhubeka ziyashintsha mhlambe kukhona ukusebenzisana enakho nezinye inhlangano zomphakathi noma zikhona ezinye inhlangano zomphakathi enifisa ukusebenzisana nazo in the near future ngoba njengoba ukhuluma ngokushintsha kwezikhathi inhlangano eziningi zomphakathi esiyale siyibone njengamanje zilwa nama issues afana no illegal immigration siyale sibone o march and march odudula baningi nje inhlangano ezikhona ezilwisana nalesihlava sabantu bokufika ngokungemthetho ezweni mhlambe nina niwuphilisana NGO zikhona inhlangano noma ukufisa enfisa ukusebenzisana nazo ukuqhuba lomshikashiko kanjena we-illegal immigration mhlambe kuthini ukufisa kwenu lapho ekudileni nale issue national mhlambe ngisho kanjalo ye-illegal immigration mhlambe ukukhuluma nje ukusho ukuthi uphilisana kanjani eqondile so uyafisa ukuthi bonke abantu babe se-South Africa noma emazweni abakubona ngokomthetho yes ngicabanga ngiyazwakala mingisho njalo icacile ngiyayizwa ngokomthetho kwenzela ukuthi yonke into izohamba kahle ngoba sesikhathi sokuthi siyahlupheka kakhulu bazehlushwa abantu abangasibo la ongazi ukuthi umuthi uyazama ukumtracer uzomtrace uthi nakatrace kana idea nana but siyafisa ukuthi siyinhlangano noma nezinye inhlangano ngiyacabanga ukuthi senze izinto ngohlelo kufanele lenziwe ngalo nanokusebenza ke namanye ama-organization philisana iyasebenza kakhulu namanye ama-organization esingakhohlwa ukuthi i-organization inama-vision and mission so siyenza show ukuthi sihlala ku-line weight even though sizosebenzisana nawo siyabuka ukuthi imishini yethu nevision yethu iya-aligna yini nezinto lezi wena othi uyazenza kwi-organization then ke sesiyabona ukuthi sisebenzisana kanjani hayi no ngiyakuzwa my sister into enhle kakhulu futhi naleyo mhlambe nje sesizophetha noma sesiyengasemaphetheleni ohlelo lethu bengifuna ukuthola futhi la my sister ukuthi nina njengenhlangano uphilisana how do you rate i-impact yenu emphakathini noma nibona ngani ukuthi inhlelo zenu enizenza emphakathini zinempumelelo noma zibe impumelelo nikubona kanjani i-feedback from umphakathi ithini nje nge-influence noma nge-impact eninayo ezimpilweni zabo hayi lokho phela kulula kakhulu angithi sina sisebenzile umsebenzi kuthiwa izenzo izona ezikhuluma kakhulu so sisuke silapho sesibuka u-behavior change sibonisa ukuthi okay sesikhulumile sa-advisor sakwenza konke i-behavior yomuntu iyashintsha then mase siyabona ukuthi okay iyashintsha indlela bekwenzeka ngayo and ama-feedback esiwatholayo from abantu bebonga nje umuntu ayibongele sokuthi ngiyabonga ukuthi uphilisani wangenzela u1 no 2 no 3 ngila ngikhona because of 1 2 and 3 yabo ukuthi nezingane ziyabuya zobe mhlawumbe seyiphume ngisho high school siyabonga Philisani ukuthi wasilekelela ku 1 no 2 no 3 yayibo izinto kanjalo even nakuwona ama awareness public nje bayasho abantu ukuthi hawu siyabona yes niyasilekelela kanje can you please come again esikoleni sethu siyanicela Philisani nizivakashele esikoleni sethu nizosebenza nathi and fike nje noma ningemsebenzi sahlala isikhathi eside because into yethu angithi ihamba ngama session programs njalo so noma ningemsakhuluma ukuvela nje esikoleni nenze lokho nje siyakhumbula uzani yayibona and naku website yethu bayasithinta abantu uthola umuntu eqhamuka sefika la e-office ngibona umsebenzi wenu kwi-website yenu ngaba ne-interest
omunye uzodonate ngibone umsebenzi eniwenzayo, can I Ufisa please donate, ukudonate, yabo yes, ha ngihlale ngibona ingane omunye aletha amafruit, omunye aletha impahla ezabantwana abantu abadala, so nje siphila leyo mpilo leyo. Ngiyakuzwa. No, ngiyakuzwa my sister, yazi usakhuluma futhi kakhulu leyo yabantu abaletha feedback kunina, mhlawumbe abantu banithola kanjani ushilo wathi ngisesikhaweni H2 but mhlawumbe einkundleni zokuxhumana senisetshenziswa no social media, ngabe inamba ngabe email, nitholakala kanjani uphilisana umuntu ongekho sesikhawini but ofuna ukunreach mhlawumbe ngandlela thizeni, nitholakala kanjani njengophilisana? Uphilisani ke ukhona ku social media, Yes, ungaya yes. ku Facebook uphilisani NGO, Yes. ungaya futhi ku TikTok uphilisani NGO, uyatholakala futhi kwi website www.philisani.org.za. Hayi ngicathi kuyazwakala nabalaleli ababukeli bazwile emakhaya abafuna ukuxhumana nani, abafuna ukudonate, abafuna mhlawumbe nisebenzisane nje whatever impact abafuna ukuba nayo kunina njenge-organization, ngicathi ukuzwakele bazo reach out kunina. Mhlawumbe nje one of my last questions, mhlawumbe not to put you on the spot but kusuke sazoqhuba lapho, usuke sazoqhuba bese sengiphetha sengiphetha-ke, kodwa nami bengifisa ukuthola nje mhlawumbe mawukuthi khona ongakucabanga on top of your head njengophilisani, what's your most successful story or what's your most success story naba naso noma nje naba nayo impact kuyona, what's your most success story makukhona oyicabangayo, not to put you on the spot? yo ungenza ntoni kodwa ke Yes kuningi, akukho nokuthi kuningi nje. Yes, kuningi sifundisile ePhilisani abantu baba ma CCG, train CCG, bahanja bayoqashwa bayotrainwa baba manesi. Okay. Uyayizwa nje lo, uyayizwa lo development. Batrainwa abantu bathola ama license, from learners license, batrainwa abantu baqala ama business, batrainwa abantu kuningi, batrainwa abantu ko catering, skills development, angithi sisebenza abantu o GBVF. So umuntu kumele ukuthi simnike skill ukuze akwazi ukuthi akwazi ukuphuma kule relationship, akwazi ukuthi ayimele. Hayi cha ngiyakuzwa my sister, umuntu kuningi uyabala impela abantu enibasizile. No, hayi ngicathi into enhle kakhulu, siyabonga nje kakhulu my sister ukuba nawe namhlanje ohlelweni. Kodwa ke futhi mhlambe sengiphinde ngiphethe ngifela lo mbuzo njengenhlangano njengenhlangano esesikhawini ngaphansi komasipala uMhlathuze, kukhona mhlambe ukusebenzisana noma ukulekeleleka enikutholayo kumasipala o local wena niwakhele, noma nje la uyalulule khona isandla unilekelele uyanazi nje wona umasipala kuthini ukusebenzisana kwenu lapho nomasipala? Njengoba bengichazile eqaleni ukuthi uphilisani usebenzela umphakathi, uphilisani uyaziwa kwamasipala, noma uphilisani uregistered nje incwadi zakhe iqondile. Uphilisani uyaziwa, siba reportele nje amasipala mengabe senza izinto nje bese advise ukuthi hayi asenze kanje besinika approval, mhlawumbe lokho esuke sikuthole kubona nanokuthi siya attenda iLTT i-meeting ejwayele ukuthi ibe khona amasipala uzochaza ukuthi nenzeni, what's your progress, what's your future plans, kuyenziwa nje konke ke lokho. Yazi usho leyo nto nje vele bengifisa ukuthola ukuthi inhlangano njenge-NPO i-reporta kubani, who holds them accountable phela ukuthi impela lokho abathi bayakwenza ubani lo onigadile noma enireporta kuye as i-organization ukuthi okay siwenzile u1 no2 no3 besithe sizowenza, mhlambe kureportwa kubani noma ubani lo onicheckayo ukuthi into yenu niyenza ngendlela? Yes, okay. Angithi siyinhlangano ingenza inzuzo, so sinama funders, abantu abasifandile, awuyibona abasinika imali, but ke ifunda isuke ikunika imali ukuthi wenze u1 no2 no3. Yayizwa lo nto le, angifuni ukuthi abantu bebe confused. So uthola ukuthi awusebeya fundraiser futhi ba fundraiselini for manje bafandiwe, cha ayifandiwe uniform. Yabo khona izinye izinto engafandiwe, suke ufundwe for into specific ukuthi wenze u1 no2 no3, wenze okunye ecela nizoyikhokha leyo mali, yabo. So si reporta kulabo bantu labo ukuthi ngikala ngithi mhlawumbe uDSD, uDSD unama programs athile o social behavior change, o nutrition cook meals. So month end iyathathwa report kuhlanganiswe ihambiswe financially and i-narrative yakhona phinde yenziwe kotali. So nje uDSD abantu
reports akubona. Yes, ngiyachazela one of our funders. Oh, yes, ukuthi yes. senza kanje office nabo namanye akuya reportwa monthly and quarterly. Hayi no ngicathi kezwakala kakhulu my sister. Siyabonga nje kakhulu sosinabele safunda kakhulu nangendlela inhlangano yomphakathi esebenza ngayo. Kuningi nesikukhulumile o-GBV nje kuningi kakhulu ukusizakala kweingane zesikole nendlela enitholakala ngayo ngicathi uyishilo bayizwile ababukeli bazomthinta so nje bafethu nizwileke besilive ka podcast sihleli noSiso ayenziwe oyilunga qhawe yeso uyiqhawe phela emsebenzini womphakathi so nje ubesitshela kabanzi ukuthi iphilisani wenzani emphakathini so manifuna ukuxhumana nabo ushile indlela abaxhumana ngayo ungabathola ngicathi siyabonga kakhulu my sister ukuba nawe bekuhlelo lumnandi nangokuzayo futhi niyazi bafethu ivuka podcast ibuyile ngendlela ebuye ngayo kusazoba mnandi kakhulu siyabonga my sister Thank you very much. okay hayi